Nazaretha. Siyabonga Nkosi sesikhona nakulolu suku lanamhlanje. Amandla akho siyawabona agcwele yonke indawo. uNkulunkulu wethu oyingcwele, sibonga umusa wakho all over Baba wethu onamandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, wena ke uyasithintela abantu bakho ngendlela yakho nakuyo le ndawo through these waves in the name of Jesus Christ. Nakulolu suku ke Nkosi, do it again for your glory. Do it again for your glory. In Jesus' mighty name we thank you, Lord. Amen. Amen. Uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyaphila, wayimhleka. Right namhlanje? Ngi-right, ngihlezi ngi-right, ngosami uNkulunkulu uyangisiza, ngi-right. Siyambonga uNkulunkulu ngawe ukuthi usulala nathi namhlanje. Wena sayidinga introduction la ekhaya. Singowakhona, welcome home. Vele uthi welcome home. Welcome home, straight. Our regular guest. Yeah. Sibonga uNkulunkulu ngempilo yakho ke ukuthi usunathi la namhlanje. Bazulu bami nje bonibona ke sisibubile usevele kaningi ke nokho la ekhaya ekumasiko wakho okokuqala uvela kwakhe sevele kaningi nyana and uba trend lapha na ku TikTok hayi kancane. So nathi khona la and behind the scenes nanayo uMamdlamini ukhona khona lapha na lapha na nibona lapha evula amaphepha lapha na angazi amaphepha lawo avulayo. Sinaye lapha na akukho kuyifihla la ngizomveza. Yes, siyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Sisinqobile. Sesinawe ke namhlanje. Siyabonga kakhulu sasinawe la ukade ushare istory sakho. Siyaqhubezela futhi namhlanje. Sibonga uNkulunkulu nangempilo yakho. Hey. Kwesinye isikhathi siyasho sineyinkinga ngona neyinkinga is serious. Yabona omunye umuntu enkingeni odlule kuyona ngiyazi ukuthi omunye siyasithi masidlule inkinga ni serious option nje yokuqala ukuyibulala esikhathini samanje. Kodwa nje kumtshontshe kulombuzo leyo namhlanje singangeni nje wena yini ekwenza ukuthi ungabi ne-option yokuyibulala after all these things? Mina ngingasho ngithi ngaphakathi kimi ngangigcwele ukuthi ngifuna ukuzama. Ngangigcwele ukuthi I will not fail to try. I will try and fail. Angizukufa nje ngifela ukuthi ngihlule kokuzama, angizukubulawa ukuthi angizange ngizame at all. Yabo, angizame nje koze kulunge. I kept on pushing. Angisho njalo. Benginaloko ukuthi koze kuhlangane, koze kulunge. Ngiyakuthanda ukuphila, ngiyayithanda nempilo. Ngingasho nje kanjalo ukuthi into yayithi nje emqondweni I will not fail to try. Yes. Bazalwane nje sengishila ke singintroduceile udadewethu la sisinqobile. Nizokhumbula ke i-episode yethu yakamuva leyana wayixoxa since from episode yokuqala to yesibili eyesithathu. Yokuqala wayekhuluma ngezama nje kwinibreakela down. Yokuqala wakhuluma about i-story la khona wayekade eshade nomfundisi wathola ukuhlukumezeka esandleni sikamfundisi waqhubeka futhi part 2 kanjalo kuvela izinto eziningi up until kuze kuzovela ke la episode yesithathu la khona sikhuluma ke mayisephumile kulomshado ke seyitholela ke nayi boyfriend ethi uyaqhubeka nempilo kanti izophinde futhi agileke. Sesifuna uku-understand impilo yakhe ke after esephumeke kulo baby daddy okanye kulo baba oyingane lo agcine naye and then uqhubekela phambili. Sifuna uku-understand impilo yakhe ke ukuqhubeka lapho ukuthi impilo yakhe ke ibisiqhubeka kanjani, going on what. Qobile sesikhona ke la again ethu njengoba ke busushilo ke wasibekela yonke lento lena sonke lesi story. Sifuna nje uku-understand impilo yakho ke njengoba sasisuka kule latest episode. Iyaqhubeka impilo, uqhubeka kanjani ke nempilo, going on what, ususuka kuyi baby daddy njengoba senihlukene ukushiya nezingane ezimbili seniyahlukana
usuqhubeka nempilo yakho awusithatha usibeke ukuthi-ke going on wathi impilo yakho ibisiqhubeka kanjani? Okay, okokuqala nje ngingasho ngithi ngangiwumuntu ocasukile. I was totally angry. Ngi-angry at impilo. Ngicasule ukuthi izinto azihambi kahle, azihambi ngendlela yami, azihambanga kahle nakuleya relationship. Into ayingenza ngibe ne-force ngizama ukuphoqelela izinto kwi-relationship is that ngangisaba ukuhlekwa ukuthi kuthiwe akalast. Yabo? Sekuneyingane. Nakulowa mshado alastanga manje asalastanga ku baby daddy. But baby daddy wangi-honorisha bandla. Wayikhipha inhlawulo. Okay. Right? Into engayenza eyaba iphutha elikhulu, even though ngithi manje ngisafuna kwenzeke, but iphutha elikhulu engalenza was I made a permanent decision on a temporary situation. Yabo? Yayidlula yonke le nto. But mina what I did, ngakhatha ama-tubes zami out of anger. Kungesona isinqumo engisithatha ngoba ngithanda, but nginokuthi no more angisaphinde ngizalele umuntu. Bayisa abafana. Asho nje ngathi bayisa umuntu akweyisa ukhulelwa ingane yakhe kade ungewedwa. I remember nje ukwedelela ngakusho lapha ngibe nakho ukwedelela nyana futhi nje hayi nakathi nyana kuyangisuka. So ngiyakhumbula ukuthi wathi methi kimi usuphinde wamithi umitheleni ngantwena. Yabo ngalesikhathi ethi angiyikhiphi ingane. Umbuzo wami ngathi kanti wencane lento yakho ekhipha amanzi kaBoboy. Yabo ngasho nje kanje. Ngathi kusemanza Bobo lento yamithisa. Yabo Wathini yena? naye waqala wahleka, yazi siya-arguisha siyaxabana. Waqala wahleka wasekusindlela ukukhuluma leyo. Yabo but nami sengikhulunyiswa ukuthi no uyangidelela as if manje mina ngivele ngathi ngane ngene esiswini sami. Yabo no besiba uthula kulento. Yeah. You should know ukuthi nawe uyamithisa, dangerous uyamithisa nawe uvundile. So uma usuzoblame mina ngedwa engathi bengingedwa kuyo yonke lento, no akusemanza Bobo lento yamithisa le ngasho kanjalo. So yeah, I cut my tubes shame. Ngathi nje ngiphinde kwala ngisho umama mengikhuza impela ngisho udokotela ekhuza because ngangaphansi ka-30. Like wakhatha without even consulting someone ukuthi ngikwenza isinqumo. Angifuni ukuzwa. Yabona kona-ke ngami mangingathatha isinqumo nje stick to leso sinqumo qedile. Futhi ngikusho lokho very calmly, angizingidingi kulwa. Ngizosho nje kahle mina by nature ngiwumuntu ocalm, ngiwumuntu onamahloni. Yabo that is why umunye umuntu would be like mangabe kukhona umuntu nginokubizwa ke ngiyo-speaker ke endaweni ezithile zabantu besifazane kuma-event. Mangifika laphana mungibuka ngathi uzothi nje wekazi uzothini ke lo, kanti cha ngisazokhuluma. But ngenxa ukuthi ngisuke ngibanjwe amahloni aleso sikhathi, but once I touch mic kuyacaca ukuthi ayibona umuntu uyakhuluma. So ngilo muntu nje onjalo. Kanjalo naseyintweni ke okufanele kuyatatazelwa kuzona ngizokutshela ukuthi hayi khona kuyabheda. Ngisho umuntu egula ngithi hayi yena uyagula. Xa ukuthi anginako ukubabaza ukuthi hayibo uyagula kubi. No ngizothi nje uyagula kona kuyabheda kubi kakhulu. Yabo ngilo nhlobo yomuntu. Kanjalo naseyinqumeni zami. Mase ngingathatha isinqumo nje I stick to it nje kuyaphela lapho. So kwala ngisho udokotela ethi ngeke ngisayinisa amaphepha, but umuntu owayengibelethisa wathi mithi ngimsizisha siyakhatha ngathi khatha. Nangempela wakhatha same time. Without signing, ngizama sign lutho, wakhatha nje kanjalo. So now moving along, ngiyakhumbula ukuthi ngigcine ngixolisa kulabantu labafowethu laba engibalimazile mina ngokuthi I was not the one. Ngiyakhumbula iresponse ka ex-husband wathi nje kufanele ngabe imina nqobile oxolisayo kuwe. Yabo imina engonile. But yena ngalesikhathi sayenza wonke lo monakala ngithi wayekade ethi akangiwishi apology. Yabo. So manje usebona masexolisa mina sekuyikhanethi nami ake ngixolise. Mina what I wanted was ubuso bukaNkulunkulu. Angifuna ubuso bukaNkulunkulu. Angidingi uNkulunkulu nje. Angidingi ukuyibona ngikuNkulunkulu, ngikholwela, ngiqondise impilo yami. It's what I wanted.
ngaba senkonzweni la umfundisi khona ayengikhulekela khona. Umfundisi wesifazane lo ngishilo lokho. Ufuna izinto ngithanda ukugcizelela lokho ukuthi kungaze kuthiwa sengisondeza ngangifuna umuntu wesilisa. Cha angifuna umkhuleko mina womuntu wesifazane, and I got just that. And yabo deep down in my heart ngakunquma ukuthi ngizomcela uNkulunkulu ukuthi Nkosi ungaphinde, ngiyacela ungihlanganise nendoda yamavesi, angiyiceli. Yabona laba nje abaqashula e-stage, ngoba ngiyakhumbula mina my ex-husband wayekwazi ukushumayela phambi kwami ne-14-year-old yakithi, sobabili simithe iy'ngane zakhe ashumayele kunyakaza ibandla kuthi. So I felt ukuthi there was people lie. I'm sorry, story sami. Yabo nje ungayidobhi offense, akekho umuntu ofana dobhi offense. It's my story, it's my feeling. So ngakufeel ukuthi they lie. Ngono nje ngayiqomela lo wayephuzela naye wazenzele okwakhe. At least yena ubekwazi ukuthi athi bengidakiwe, ngiyaxolisa. Yabo, we have an excuse. Yabo. So ngaba nakho ukuthi lo muntu okwazi ukushumayela phambi kwami nengane, simithi sobabili, simithi ingane zakhe, ibandla liwe phansi ku baba phamisa izandla abantu bayinikele. Noma uNkulunkulu ngiyacela unganginiki umuntu wamavesi, angimfuni. Uyakhuluma lo muntu, awukho amen ekhaya lo muntu wenza izinto ezinjengezabantu basemhlabeni. Yabo, kuningi nje. Ngona nje ngivele ngayihlanganisa nabantu benkonzo. So ngalithola isonto lami, umfundisi wami umuntu wesifazane uyangikhulekela all the time. Mengibona my baby come here, angibeke isandla. I was not happy, angifuni amanga. I was very sad. Ngangidinga umuntu ozongibeka isandla la mina engakwazi ukusibeka khona. Mangasakwazi ukuyisholo uNkulunkulu, kuyiyela mina kuNkulunkulu, cela kube khona ongiyelayo. Ngamthola ongiyelayo. Ngathola ukuthi ngesikhathi ngilokhu ngiyazama, ngiyahilisha, ngazama ngazi-engage njengoba ngisho ukuthi ngazi-engage kokuningi. Ngizama ukuvala lento yokuthi ngidinga umuntu wesilisa empilweni yami, yabo. Ngizama ukuvala lokho. I made friends nje la ngizama ukunganaki engidlule kukho, even lokubuhlungu, but ngiyabona ukuthi no, indlela eya ku-healing seyikhona. Ngiyabona ukuthi ngiyaphola manje, ngiba right, senginakekela unqobile ngapha, ngiyafunda, yabo. Now lalake nathi la sikhona. Yes. Mina u-ex-husband wami ngihlangana naye, wayehamba nge-Uno. Ngixolele. Yazi kodwa kuningi yo. Manini yazi kuningi yo. Okay. Hey. Okay. Nkosi yami. Wayehamba nge-Uno, yabo. So leli Uno ngikhumbula dlala i-red, mina ngabona inkinga njalo, angibona imoto. Yazi sengiyahleka nje manje ngoba phela kuhlekwa noma kufika. Ngingabona inkinga. Angayibona inkinga. So unqobile before ngihlangana lo ex-husband, kwakungalokho uhlobo lemoto. Mina I was a girl yayinyakazisa nje ngakithi ngabi. Ngangijwayele nje futhi ukubafica abantu besilisa noma ngithi abafana abangangambelwa beshayana ngasekhaya. Ngithi mangibuza balelani labathoba bangokushela. I was that girl, yabo. So sengila eThekwini sekuhlukile, akusekushintshile, yabo. Akusekho njalo, akusekho ngakithi. There khona wakasho impela ukuthi ukwazi uma umuhle ngakini, yabo. Uma sokwenye indawo nje khohlwa, bakhona omuhle bakhona. So uGaylo usengizoshelwa manje umuntu ohamba nge-Uno. It's okay, ligibeleke i-Uno, lingikhiphe. But this one time wathi hamba ku-freeway, wabona nje ithayili lidlula ligijima lihamba lodwa. Lapho uthi hawu, ngiyaxeka ngithi mina kazi banike lo nebhadi lokuphunyelwa yithayi, imoto ihamba. Wazwa nebhadi, uthe bona kwakuthi gexe eyakhe imoto.
because it symbolizes, really, it takes me back to soul ties. This guy came into my life, nobuba. Yabo? Because after ngihlukene naye, iqiniso lami lithi angiphindanga ngasho lo muntu right onoma nemoto yakhe right. Yabo nje angiphindanga Nkosi yami, angiphindanga kwangempela. And lento isingenza nawo sengiyibuka isimbuleleka kimi ngoba sengiyibuka ngeso lokuthi sengiphumile emshadweni, sengiphumile emjolweni lo bengikuwo. Mangithi ngiyaqalaza mangihamba emoto yami ayayinhle ke emoto yami. Mangabe angifuni ukudelela imisebenzi yabantu yabo. Yeah. Yabo, I'm not in a business of shaming anyone, but yithe mangabe ngingena egarage ngizothela petrol, ngizoshelwa yilo ngithela petrol. Labe ngithela nabo ezinye imoto lezi abangibheki nokungibheka. So I took the complaint to my mother. Ngathi mina yazi ngoba siyaxoxa ke. Okay ma yazi anginaso sishele si right empilweni, yazi ngiyashelwa nje kodwa angikho right. Abangisheli abantu aba right angazi indaba. And then my mom said, funda, ubani umuntu ongashela umuntu ongafundile. Wena ufuna umuntu ofundile ongafundanga, uyifuna kanjani into ongenayo? Funda. So ngaqikelela ekutheni ngiyaqinisa ukufunda eUnisa. Ngahamba ngayo practice eclinic eNtseleni. Hayi kabi kubantu baseNtseleni bafethu manibuka hayi kabi guys. Ngiyaxoxa la. Mangifika egate-ini njalo kuzokhala nje unogada uzothi nje hey Nkosi yami awe malo hey uyajabula la kuleso sifuba. Ngigene ngidlule mangidlula nangu garden boy lapho wenza ingadi awe malo ngitsolele wena yabona. Ngidlule qhamuke uGeneral Odali uPlamba angithinti athi my type of a woman yabo. Ngithule ngiyayibuka yonke lento. Laba mina engifisa ngabe bayangishela abafundile njengoba nami sengifundile abasondeli. Dokotela ukhona lapha akasondeli. uHR akasondeli, ufinance, upharmacist bonke nje laba ba right. Yabo. Ingiphathe kabi lento ukuthi ngihlale lapha 8 months akekho ubona intombi la kimi. Ngisho nengimdlalisayo udokotela mangithi umini wami because ngiyakhuluma ngiyasangana la ngigcwala iclinic yonke nje ngangaziwa nje usuke egate ngizofika ngale ngemuva ngoba ngangungulukuzana uPRO so ngangihamba yonke. So ngisho nengimdlalisayo ngithi umyeni wami wena ngisho udokotela wayivela athi nje we ngafika endlini sengidla amaphilisi okulala we lesipepe silala umuntu okhuluma ngakho ngaze ngahamba eNtseleni clinic nje. Ngazange ngaze ngashelwa umuntu. Now it took me back to ukuthi yazi mina ngahle umuntu owafika nalento empilweni yami ilowe now and it's very serious indaba ama soul ties because kukhona nomuntu oyaye athi walala nobani kwanyama kwashabalala izinto zakho. Yabo. So ngayibuka lento ukuthi I inherited inkinga. Lo muntu lo mina bengishade naye ngamfica mina ehlala emqashweni enombhede kuphela. Ikhabethe lakhe kwakuyi plastic enenkomishini izinto zokwenza itiye kuphela. Yabo ukuthi bekukuningi engathi ngikuficile empilweni yakhe. So azange kuze bekhona newisdom ukuthi izinto mhlambe kuyena zingashintsha ngakuye cha. So ngafunda ke nangapha inkonzweni ngiyaseva ngapha ngibhizi ne-community work ngapha nginabantwana ngapha ngiyacula ekwayeni likabhuti wami nje ngi-right yabo ngi-right anginasizungu salutho nginabangani. And then abangani bami ngama-weekend masingayile ekwayeni sihamba imicimbi nje siyayiswenkela siyayithanda yabo sizidudla siyayithanda yabo. And then khona-ke lo munye umngani-ke owavele wasukeleka nje seqashwa kwafika abafana bebhendi esontweni ke entsha ibhendi. Wonke umuntu window shopper-ke kwibhendi nje kuyahleze amehlo nje vele ebheke ngakubo phela bayadlala ngithi bayadansisa esontweni. So ayi umngani azothandana nalo mfana wesiginci. Mina nangi lo wedrum. Lokhu kuyangibuka. Lapho ngenyanya, ngenyanya ngifuna lutho. Suthi nje ngifuna lutho.
Ngitshela ngathi sengizana nomfana wesiginci ini ngithi mina utshele lo wedrama hlwane nokungibuka mina. Athi na how and ngiyabona ukuthi nami ngi-angry vele ngisasene-anger. Athi na how kahle bo ngithi ngiyakutshela umtshela hlwane nokungibuka lento ayicabangayo angayiqali. Aze agcine-ke umfana wedrama acela inamba kuyo umngani lo. Ngithi mina ngitshela ukuthi ngithe angifuni nenamba yami. Athi oh yini kodwa ngithi ngimtshele cha angifuni ngempela ngifuna inamba yami. Ngabe nje inamba azi umngane athi hayi mina ngiyayikhipha inamba yakho olomfana kade engincenga ngeke ngiyayikhipha gcine sengithi mnike sixoxele nomfana ke yimi ukuthi ufunani kimi athi ngifuna ukukunika uthando lwangempela ngithi mina all right ngiyakuzwa uthando lwangempela olunjani ke athi unconditional alichaza uthando lwangempela alichaze ayi ngiyabo manje sengigcwele nokuyiqhenya vele senginokuthi nje akame kancane lo ngizompakisa nje noma iviki noma amabili futhi ngimpakise ngempela ancenge uphela 2 weeks ngize ngithi athi ke ngimzame ke ngizwise nami uyakhumbula ukuthi kulabantu mina engiphuma kubo akekho ngake ngamdampa ngamala yabo so sengithi mina ake ngizwise ukudampa umuntu nje nami ke ngale nje umuntu nami ke ngithi kunjani ukudampa umuntu for no reason lo nje ngizomnika 3 months and then ngimdampe ngidecide ukuthi ngizomnika lo 3 months ngimdampe sibe right ahlale kubo nami ngihlale kithi ngimbuze kusebenza phatha akasebenzi ayibo okay hayi ngiyaqaqazi lo nje ngempela 3 months ngiyamdampa okay sila into engiyinotisayo njengamanje akasekho umuntu ongishelayo alright angithi noqhamukayo uma ngibuza nginezingane ezingaka ngiyifihli ngiyasho ziwu3 ngiyakhumbula ukuthi khona omunye ka KFC wangifica ngithenga KFC lapha ngishela kulayini wathi unezingane ezingaka ngathi ziwu3 wathi hayi yekela ungasayithatha inamba yami wabaleka umfana ngaphenduka ngambuka wazongena emotweni ngingakholwa ukuthi hawu waze wahamba umuntu ehambisa ukuthi nginezingane eziwu3 omunye ilanga wafika ngasekhaya ezokhuluma nami ngatshela izingane lo mdala ngathi hlalani la ningasuki la ngababekela ama toys la ngathi hlalani la ngithe ngisakhuluma nomfana kushuthi ingane yavele egateini ngeze umfana sathi nje esethi hawu hello sawubona wajika lo walanda zonke izingane zakubo nale encane useyiphethe kanje uzokhombisa lo mfana yazi ngamgcina lelo langa and ikhona into eshiwo ubaba wengane zami uthe kimi akasekho umuntu ozokushada nqobile uzodatshukelwe yimi ngingane eziwu3 wena uvalile inzalo wena and unane decree of divorce nje yabo nje uzodatshukelwe yimi asho kanje so yonke lento yenzeka ngibuka amazwi akhe ngibuka nalento eyenzeka abantu bengibalekela ukuthi nginezingane eziwu3 sekubhlungu ngize nginikeza lo mfana wakhe wedrama chance angeke ngimqome bandla ngibone ngimnika 3 months hayi kulo 3 months bengazothi kuyancengeka nakhona anginathando ngingenela nanokuthi uyena othanda mina ngilindele ukuthi yena angithande qale indaba enkulu sekufanele manje ngisemjolweni la seyiqalile nengqondo yatshontsheka noNembeza usuyasho angiseyilo leli ikholwa ayibe ngiyilo elima phambili elithandaza lize likhihla amagwebu lapha phambili sengiqomile esontweni akusahlale phambili sengihlala emuva impela egcineni lemuva ngoba manje ngisaba ukuthi sengizokhihla kanjani amagwebu phambi komfana odlala idrum lapha nangi phambi kwami sengihlala emuva ke hayi umfana vele kufika isikhathi sokuthi sekufanele kuvakashelwana ngizoyisho nje lento kodwa hey bakwethu cha ukuba imember yama group ku Facebook ikhona le group le eyathi mawuqala ukuvakashela umuntu ubobilisa iketela ubone ukuthi ubani oqeda qala yena neketela ngiye kuvakasha fike lapha masiqala imisebenzi emihle ngithi mina ngicela uplug iketela ngicela uplug iketela hayi laqeda kuqala iketela laqeda ngaze ngakhohlwa futhi ukuthi beliplakiwe hey kanti kwenzakalani kayibu khona umuntu abantu yabo ngethu sokuthi sengizengakhohlwa ukuthi bengiplug iketela mina la
yabo hey kube mnandi uvakasha hayi ugelweni ukahlangeke manje hlangeke maniqala ukuhlanya sengiya improvise akusekho into engicabangayo angibuki nesimo lapho umfana ngimfica umbatha nje usonginja lo wani blanket nje ongasile angisenankinga yokuthi ngithenge owami ublanket ngiwulethe yabo sekumnandi ukuvakasha manje sengiya improvise sengiqhamuke kwakhona iveni kumaye nginike lona ukuthi ngihambe ngalo so sengihamba ngaleli iveni leli sengidriver imoto ngidriver ngigqoke icoat mangigqoke le coat angisagqokile sengigqoke icoat nama high heel mangifika lapha emfaneni nje mayinginokha nje mevula umnyango tada yithi nje tada yabo nje ngihappy hayibo man yes etshela so into izothi ke umama umfana unomama wengane even though bebengasathandani mama wengane usafuna ukubuya so kubo kamfana bazi umama wengane la ngiyimfene yasebusuku ngifika ngabo 11 ngihamba ngabo 4 before bavuke njengoba ngilongizi ngishama up and down ngivakasha nje nasekhaya sometimes ngiphuma ukutshontsha ngiphuma imoto ngiyirole kuze umama ngiyayidumisa ngiyayirola ihlehle masingaphandle kwesango kuyikhani yidumisa likudeke vele igarage likude nekamero lama kodwa iyazwakala imoto uma kwayidumisa so ngize ngiyidumisele ngaphandle inkingi sizoba sekuseni mase ngibuya ke but nje ngihamba ngabo something to 11 uze ngifice kubo sebelele bangangiboni ngiyanyonyoba so ukuthandwa yilo wabhuti ingambona engithanda ngendlela ehlukile because ngangimbona hlala ecofa ifoni ngiyitshela ukuthi sho sikhona intombi akhuluma nayo no wazi hayi ngisuke ngidlala igame nakho angikwazi ukubhanqa abantu besifazane mina ngithanda wena wedwa khona abantu bakwazi ukwenza njalo ngethuke ke manje futhi kusekhona enjalo uthanda nami ngedwa yazi ngize ngimbuza uthanda nami ngedwa athi ya hayi angikwazi nje ukuthanda nabantu abaningi ngesikhathi esisodwa awu okay hayi ngiqale ke manje ngibona izinto ngenye indlela hayi bukanti ngiyazi ngisathandeka ngale ndlela le ayishoyo le ngisathandwa hayibo hey ngijabule okay ngingabi nankinga ke uyaphelile manje 3 months angisayikhulume kumdamba yakhumbula ngithi ngizomnika u3 months hayi ayibo ngisayikhuluma lonto mina hey ngisayikhuluma ngeke kumnandi kabi indaba izoqala uma sebeqala ukubona kuba ukuthi kunemoto ejwayele ukufika la ebusuku atshelwe kumama wengane ke sebhala ngami ko Facebook mama wengane ushuga mama vele ugayi wayencane wayengane oh he was younger than you yeah okay so sengibizwa ngoshuga mama ke umama wengane ubhala ngami ko Facebook ke mangizwa ke ngescreenshot sele ngasendela ngisana ngikhuluma ngawe lo bhala ngami ngithi ngushuga mama ofike nemoto yena akakwazi ukuyilwa lonto ngoba shuthi lo muntu unemali le ndoda ifuna imali mina nginandaba nayo yonke lonto leyo mina ngilokuzana imandate yami nansi la ngifocuse kuyo uGuy yabo anginandaba ngigcina lapho ngibuka ukuthi hayi no ngikhathele manje ukufika ngomnyama sekuzofanele usho manje kimi la ngidictator ngisho noma yini engifuna ukisho yenziwe yabo yenziwa futhi very fast so ngithi mina kumele utshele manje uma wakhe athi nje angifuna kizwa mase uyamtshela sangifuna kizwa ngazi umama wengane ngiyazi lento leyo isilethele yona la ekhaya sebetshelene nje ukuthi hayi sekunoshuga mama unendlu ngaphandle ngithi ubhuti athi sekunoshuga mama in iyangithusa ke indaba ukuthi lapha kulo wamjolo wami lo ziningi izinto that I did not experiment in the bedroom ngisashadile that I'm experiencing here ziyangithusa izona ezingenza ngibe clingy because ngaliyana
bekungekho yonke lento engiyenziwa la yonke nje lento lo mdlalo odlalwa la ngikwazi ngiyethuka nje ngiloko ngimangalile ngiloko ngibabazile nje ngiloko ngibabazile okay ucace ukuthi abangifuni kubo kaGayi abangifuni shem hayi uGayi ke asabe ke manje ukuthi ngivakashe kubo uma wakho uthe nje akafuni ukuyibona le moto la egcekeni uphela unyaka ngingayinakile yonke lento uphela unyaka gcina sengimbuza mangibona kuphela unyaka hawu waphela unyaka uzimisele ngani nabhodi empilweni before unyaka uphela sesila ku 8 months kanje okay ibe khona lento uthi no ivalue yomuntu esifazana ayidli how can this guy love me ngedwa kube ngathi I'm the only person who exists emhlabeni noma emhlabeni wakhe kube ngazuthi I'm his everything ngoba ngisho akuthiwa ngiyazama ukumtshela mina nje ngizokuyeka noma inini yabo senginako vele ukubhampa ngoba sengibonisa nami ngedwa senginokweyisa ke senginokuthi hayi mina ngizokuyeka noma inini phela mina yabo ngiyambona ungithandaza khale mina imbizi asikhihla ufanisi lokho ngicala kuyibona le hantu akhali ngithi no man bekhona into ake nje ngihostela abangani bami lento yangihilisha lena ake ngihostela abangani bami ngilontshe something engingayenza every year sigqokeni all white ngiyenze invitation card ngibabize siyenze igcekeni lama ibisithi into under the theme be that strong woman ivumbuke nje out of nowhere yabo ivumbukiswa yini ngibona mina ivalue yami engalahlekanga engehlanga ngoba ngisathandeka ngazi ukuthi ngiyitshitshi ngisathandeka ngazi ukuthi ngisamncane ngisathandeka ngathi anginangani yabo ngiyahamba ebusuku ngimfene ngibhizi ngiyahamba ngalezo zikhathi so ngayenza ke lento ethi be that strong woman angiyazi ukuthi iqhamuka angiyazi nokuthi yini angiyazi inhloso yayo ukuthi ibhekephi bese kuba khona owayekhona attendile isigqoko all white wathi awuyenzele impangeni lento le ke sibone awuyenze nje sibone masibiza abantu basempangeni because besiba u20 egcekeni awuyenze masibiza abantu basempangeni sibone ngithi na asiyenze ngoSeptember vele ngoba inyanga ka9 uSeptember kuzoba kufanele ukuthi bazozala lapha yana yabo nje kuzoba into engazothi nje siyikhanda yabona ngikwazi nama ideas avela but ngiyabona ukuthi ngihappy kakhulu othandweni ngayiqala ke ngempela yaba nabantu besifazana abawu80 yayingena sponsorship ke kwaba u50 ukungena ngikhumbula kahle ukuthi ngayiqala nje ngihlanganiselwa kukhona ethi na 1000 number thenga isishebo kukhona ethi mina ngizokulethela irice mina yabo ngahamba ngayocela iTrue Vine isonto lapha ne-station empangeni cela ukuyenzela imicimbana nje esifazane la kwakhona okhipha ideko yakhe amatafula ngikhumbula ukuthi kuphela into engangenayo was help yokuqukula ngangiziqukulela yezoqala ngo10 washaya u10 abantu besifazane bafika nemhelane bebahle angiqedile ukudecorator sase sidecorator nabo sekuyibe sebelungisa bendlala indwangu ukuze umcimbi uqale waqala umcimbi kwakuhle kwakukhona lapha nosomabhizinisi nje impela babezokhuluma ngamabhizinisi because i-aim was ukuthi sifuna ukukhula ngifuna abantu besifazane bakhule yabo laqala lapho uthando lokuthi ngifuna igrowth mina umuntu mayehlangana nami abe nokuthi wangikhulisa yabo hayi kube mnandi iqala into ibe successful emva kwaloko hayi ngibonge amandla eGayi yami ukuthi amandla engiwacoshe kuwe lawa ukuthandwa nguwe angenze ngenza lento ngibona indlela ongithanda ngayo uyimisele ngani ngami athi ngifuna ukugcina ngishadile yaqala inkathazo okay ufuna ukugcina ngishadile nangokunqoma nje ke nani bhuti ayi Gayi akanawo no matric akana license kahle kubo nje uyizenzela ingadi yakho uba iqhokela amadansana azenzela ingadi yakho yona into ayenzayo hayi ngcono ngake asiqale high school ubuyele high school qale ngokumfunela umsebenzi awuthole lo msebenzi umholele 500 rand ngeviki ngiyamtrainer now ukungithanda ukuthi muhola uzongiphi imali noma muhola uzongithengela into emnandi noma yini ngoba phela mangimvakashelile yazi ukuthi
umuntu ujabulela ukuthi uze la uthandwa khona lapha nami ngangifika ngidla igwinya babengangiphakeli lwamuzi ngisho sebebona ukuthi cha lento nganifika ngenkani la ekhaya babephakela yena yedwa bambiza azodlela endlini so mina ngapha ungishiya ngidla igwinya nama fries yabo kwababethini laphana emadlankala bathi set biza kanjani igwinya nama fries kwaku 6 rand so he would have only 6 rand ukuthi ngikwazi ukulala ngidlile anginankinga mina ngihappy nje anginandaba ngempela so nginesho ukuthi mangesiwa amagwinya ngizolala ngidle i-chicken dust so mase sebenza ehola lo 500 neviki ukuthi okay imncane 500 ngoba phela kumele wondle nakini kodwa i-KFC or whatever ngoba phela kunane flea market esikhawini nothi ungithengela isibindi esosiwe anything ukushintsha lento yokuthi ngizodla igwinya noma ukushintsha lento yokuthi ngizodla i-chicken dust okay akwenze futhi lokho ngiyamfundisa ngibhizi ngiyamtrainer ngambuyisela ke e-high school wahamba wafunda ngapha mefunde e-high school ngibhizi ngimfundisa ukushayela nikubani manje phelile unyaka manje sokuphela unyaka manje okay mana ngidlule la before size sifike la ikufundisa nani ngizobamba indaba yokuthi ngoba mina bengilokhu nginothando oluncikiselayo ngithi sengibona ithanda mina ngedwa senginothando oluncikiselayo senginothando olungamncingi ngazothola ukuthi usejola ne-worship esontweni ayibamba ke leyo ye-worship ke hey ngakhala etaxini yabona ngihleke mangibuka umuntu ethi wakwakhala etaxini ngithi hey ngiyazi kahle ngikhumbula kahle that day no for that weekend ngangifike i-weekend so ngoba ngangisacasha kubo ngafika ngihamba ngebhasi ngafika ngebhasi la 8 ebusuku ngehle ebhasini ngangena kubo ngiyonyoba wangivalela endlini ki-weekend yonke kanti i-worship alizofona ngakhala ngidikila ngihamba ngiyekhaya kubula ukuthi i-worship la fona ebusuku so ngangilinde nje ukuthi kuse ngoba wena ube umuntu oneqiniso ngosambili khulu iqiniso ngoba musumbambili bevela vume so washo athi kwenzekile isikhathi lokhu busy lokhu ungitshela ungicingile mina kanti kunosisiso lokhu esondeza kimi so uthe mangothi uyayisondeza ngavela ngathi ake nginike yena ithuba kodwa bese ngimtshelile after 3 days sithandanile ukuthi cha angeke sikwazi ukuqhubeka so mina sengilinde ukuthi kuse ngakhala kwaze kwasekuseni kwakhona mangivuka ngakhala ngibheke etaxini ngagibela etaxini ngakhala etaxini angiyanja into engikhalelayo ngoba lo muntu mina ngokwami emqondweni nginokuthi uyena othanda mina nginendaba yabo kodwa ngiyakhala la etaxini ngiyalila so angibambe ngokuthi yena into engcono uzozibulala yabo ngibe sengimdabukela ke sengibuka ukuthi ngizobulawa ke mina kubuka lo mfana mengayibulala ngibuye sibe right la ngambuyisela khona ke high school wahamba kwayifunda high school ngapha ngimfundisa ukushayela yabo sengibuka umuntu ongithanda enough ukuthi bezozibulala yabo ngimshaya amathanga lawa break manje inkosi yami muncane komzimba cha ngishaya amathanga ngathi awaqhudele lesizulu yabo so ngimfundiseke yonke lento ngapha ubamba umsebenzi futhi uyayosebenza ngapha kusami uyazama kugcine kubo bengathi bayangamkela ke kodwa nje umama wengane methanda nje ukufona amthuke wayemthuka ngami ngikhumbula ukuthi wakwamthuka waze wamtshela ukuthi ulibele lento yakho leyo libele yiyo lapho ngikhona ke ngapha ngemuva so mangikhona ngemuva angazi ngiyinake le nto ngayinakiswa uyena ngisho ukuthi ngangifaka isithombe ngiyibhekile wathi lento yakhe enezinqe nomgodi eqolo yabo lasi sihlamba kwangathi yele esikoleni hey ngiyakutshela nginilanga angithuke nje wayemthuka nje kahle wayengamthuki baba wengane mhlambe ngokuthi uyinja or uyini cha wayemthuka ngami baba wengane yakhe nje wayemthuka ngami
mayikhona into azomthuka ngayo akubize libelele lifurumba lakho bona nje umuntu engibody shame mina ngize ngizibuza ukuthi kanti mina ngenzeni mina why yena azomthuka ngami why emthuke ngami ngoba mina ngenzanga lutho ngabe ubaba wengane yakhe nje ambize noma ingane afuna ukumbiza ngayo and kunale mentality ukuthi ngi-rich emqondweni yami yabo so kunalokhu ukuthi fanele ngabe ngiyondla ekhaya egcekeni mangabe ngithengile something ngithi mhlambe ayishare ifamily yonke ngithi ngibafundisa ukuthi nami ngelinye ilanga bangiphakele ngoba babengangiphakeli kuthiwe ngiyadiza intombazane rich yadiza sithengele ukudla la ekhaya umfana wakhona meholile ngoba ngathi ngimoto ngase ngibuyele ku-insurance athenga imoto so uma ngabe umfana wakhona eholile uzongithuma anginikezele imali athi kimi while ngisemsebenzini mina ngoba wayesebenza ama-Saturdays athi mangisemsebenzini ngicela ukuthi uyongithengelela igross ekhaya so mase ngifika sengilethe igross kuba ngathi ilethwe yimi yabo abazi ukuthi umfana wabo until yena asho ukuthi cha yimina othengile igross nakhona lapha bakholwa ngoba phela nayo imoto yabo so bakholelwa ukuthi nje uyondliwa batshela mama wengane lokho athi uyadiza usisters uyadiza yabo wayene inhlamba lo sesayengithuka ngayo yonke into bese kwakhona usiqwiza yabo mina kodwa ngiyasho nje namanje mina usiqwiza angibathandi from nje kulewa part 1 impela angazi nje mina yabo ngizibona lapho ukuthi into usiqwiza ngiyidinga iduze kwami wayeposta ngami usiqwiza ngoba nangiyisidudla ke athi isidudla masigqoka ugreen ngathi uJojo Tank athi nasekhaya khona uJojo Tank oqophile khona engibiza ngoJojo Tank yazi kodwa bafethu yazi uma unosiqwiza makwenzekile wanosiqwiza ekhaya ungayenzi ke yona yazi ubhuti yakho uyayithandela uJojo Tank wakhe yazi engithanda ubhuti nguJojo Tank nginjalo kukhulunywe ngami ngikhona egcekeni kuthiwa uJojo Tank kanti kusho mina yabo lokuthiwa uJojo Tank so ngeningi ilanga ke ngathi mangifikile khona ngemoto sebengamukele nje ukuthi ngikhona phela ngisenganga namagross ayangena athi ngifikile ubhuti bakhona uyiwele ubhuti uyiwele yabo khona iwele lakhe and then khona ubhuti wakhe omdala so wathi mangabe ngifikile ngithi ngize kubhuti lo ngiyidlulela nakhona bathi bacela ngibaboleka imoto iweleleni lobhuti omdala bacela ngibaboleka imoto bafuna ngesikhaweni bayabuya manje nginqabe abangishayanga kanje sebengishayela manje ukuthi nginqaba nemoto yami bashambi bangithuka ke bangibiza igama le-S liqala ngo-S lesizulu babiza ngalo bangithuka bangisho hawu bathi nqaba nemoto lento le yazi lo nto leyo naye ke manje sengenelele sebashaya ubhuti bakhe yazi yangenwa umakhelwane indlela yabankulu ngayo bengiyangiswa na ukuthi kunamalo kuzona kunamagross engiwalethayo bethi uzodlala lo nonkroyo uyadiza la ekhaya bengibiza kanjalo bethi uyadiza la ekhaya akasafuni ukusiboleka imoto basixosha ke bathi hamba la egcekeni baxosha mina bathi ngihamba la egcekeni ubhuti omdala wakho nathi ngifuna ukuphinde ngiyibone imoto yakho la angisazi sekubaba wakhona so ubhuti wakho nomdala useyitshela ukuthi yena inhloko ke athi ngifuna ukuphinde ngiyibone imoto yakho la ngaphuma ngahamba wangilandela ubhuti wabo sahamba so masihamba wabuya ngakusasa selanda wabo kamakhelwane ethi kuzokhulunywa still ubhuti omdala wamangile ukuthi angifuni ukuphinde ngiyibone imoto yalentombazane la okay there was a house ke ekhona ekhaya and then leyo house ngangiyohlala kuyo vele mina isisikhaweni samuva ke naye ubhuti lo samuva sohlala ndawonye angithi mina ngisakwazi kumvakashela ngixoshiwe naye wathi naye uhamba nami sahamba sohlala ndawonye sahlala sahleli kanjalo sasilandela ke inkulumo ke basho basoke sibone emayefa ukuthi uzombuyisa kanjani umuntu ohamba ekhaya wahamba noshuga mama soke sibone ukuthi mina ngabe efake ekhaya lo muntu njalo mina ngizoshuga mama wakhe mina lo muntu mina ngimdala kuye ngo6 years nje akazi ngishuga mama yini kanti ushuga mama yazi so kwathiwa wahamba umuntu soke sibone uzombuyisa kanjani soke sibone in how ngize ngithi mina ongcona siyoba nemeeting nama wakho ngoba kuthiwa nayo yakhala nje ubuhambile
sihambe angubeke lokhu kucace ukuthi umama wayengowase Mozambique. Okay. So ke masifika lapha umama uthi lalela mfana wami bazokushaya amadlozi wakini ngiyakutshela. Athi uzokufuna baba wakho akuthole ngiyakutshela mfana wami ngiyakutshela yabona leyo yenzile le ayivumelekanga asikaze siguzwe thina ukuthi umuntu uyaphuma ayohlala nentombi ithini. Yey ihamba umbona hayi Hleke isitori esibuhlungu. hey yabo hayi umama kucaca ukuthi akayamukeli ukuthi umfana wakhe uhambile yabo kucaca nje ukuthi hayi njengoba ekhuluma kanje akayamukeli athi yabona le ngane le ngiyakutshela uzawufika uDisemba sewuhlukene nale ngane ngiyakutshela ngane yami uma ungabuye ekhaya uzokufuna ubaba wakhe akuthole akubuyise ekhaya ngane yami uzawubuya ungasela lutho uzokuphuca yonke into hayibo kusami lento yisho phambi kwami athi uloyiwe wena udlisiwe wena seswa ngimdlisile yo hayibo yes ngani ngidabuyele mina ngibonile le hayibo manje ngixawa ukuthi mina okay sekuthiwa ngimdlisile kade futhi lento uthi ngimdlisile iloku ikhulunywa into engixaka mina ngathi idlisa umuntu onjani udlisa umuntu onjani because this guy akanalutho ngoba ngisho ukuthi ngimfice embaso songinja ngayifikela nowami ublanket because kumnandi phela kufika kuye inkinga ngegodola ebusuku so kudlisa umuntu onani kanti onjani odliswayo yabo akanamali ayikho into angangipha yona and ngiyasebenzela manje sengibuyele nasemsebenzini avele ke siphume sihambe caca ukuthi akwamukeleke ukuthi sihambile egcikeni aqhubeka ayihlalele nami nami manje ngiyabuka ukuthi okay njobe sebuyele nase high school nomsebenzi akasayi ngoba useya driver manje ngama weekend sehambe wazwaya nase driving school yabo useya driver ngama weekend sidlwela umfundisi ukudrive wazi wayidrivela yena yebo ngimfundisa ukudrive mina ngapha sase singena nase driving school futhi yabo ngiyenzani kuhlalekile nje nalomuntu yabo uyangithanda yabo so he needs to be equipped ukuze sikwazi ukuqhubeka nempilo izinto ezema basics umatric ne license so umsebenzi so akasayi emsebenzini seyekile ngoba ngama weekend kumele ayo driver umphatha akayi understand yonke lonto leyo ukuthi kuzoba khona insuku azoba late ngazo so kwamele ayo driver okay fine sengine stress ingane zami zisele ekhaya mina ngisengikipitile nalomuntu ngihleli naye sefanele ngihambisa imali ekhaya phinde ngondle nalomuntu yabo sekunzima sengiqala manje ukuba ne stress i-relationship sithathe strain and sengiqala ukukhuluma kabi yabo sekuyangifikela kwedelela manje nakwangempela ke manje ukuthi ayinto oqala nawe ngihleli nawe la ngiyakufukamela yabo sengikhuluma noma kanjani ngidiniwe ukuthi izinto azihlangani ngapha abakuba babona ukuthi lo muntu wabo mina ngibhizi ngiyamzama empilweni bayangenyanya kuningi kuyangilandela ukukhuluma so napha nanginoma wengane uyangithuka ngapha nangusisi naye uposta ngami ngibiza ngoJojo Thank sekukuningi nje kuze kube ngelinye ilanga ngakhuluma kakhulu kanti uzovela ngibamba ngisonto ingalo angikathi ngikhuluma naye ngikhulumela vele angisonto ingalo kwasingalo ivuvukele sexolisa hey uzobona nje nawe mina ngihamba ngiyaxola nje vele siyaxolelana nje kakhulu ngixole yabo okay abizwe ke kubo kuthiwe kunomsebenzi ayithi manje baplanile ukuthi bafuna ukumphalazisa lento mina engimdlise yona abizwe kuthiwa hayi sizokhuluma nje kunomsebenzi siwenzayo kuthiwa kunezinto bayazenza into ezizulu kuthiwa kunezinto ezingahambi kahle mina ngempela bahambeke bayokwenza ke athi nami wayethanda ukungigada mangithi mina ngizokubeka kini ngidlule ngiyele noma kubangani noma ngiyekhaya athi nawe fanele kube khona noma ungahlala endlini kaBhuti omdala
ngoba manje le yakhe nayo noma wayenayo sesiyinikeza umshana ozalo sisi wakhe ngoba nakhona sithema sihamba nokhiye kwathiwa ukwazi ngakhona indle ekhiyiwe nje abantu bekhona igcekeni so kunomshana wayelala kosofa sayinika yena sayilala khona umshana hayi ngihlale endlini abhuti omdala ke ngihlale ke walibenza le nto yabo bayenze mase sihamba athi umamesala before sihambe athi ubhuti omdala wakhe hayi ndoda phela ubuvakasha ekhaya sa understand wasahlali kodwa phela ubuvakasha ekhaya athi yena uyezwa njalo ngabusuka nginqabela ukuthi ngivakashe ekhaya yezwa kuthiwa ngibovakasha buya nginqabele lo hawu ngethuselelo ke mina hawu usukuthi phambi kwabantu bakini ngivele mase sihamba ayisho imakwabi ithi awu bantabami nihambeni kahle ayi ngisole ithi no yabona ke lo nihambeni kahle lo hayi hayi sihambe kusuke ukukhuluma endleleni siya drive manje guys I forgot to mention ukuthi cha waye testing wayithola license yabo no matric now futhi wawupass yabo siya drive ke manje okay before lokho ake ngithi umatric ngaleso sikhathi wayengakayitholi certificate wayengakawuqedi but useyithola ilicense so sengikwazi nokumnika imoto aye esikoleni yabo ingane eziphila kahle nesikole ngihamba imoto yami manje esikoleni uattend isikole futhi ipaka imoto ungene ifunde shaya uthi gogo phuma wesikole ingane yesikole ingene emotweni yamzali ngumzali phela abantu ngizothini yo hayi masi hamba endleleni ngimbuze ukuthi ubuthini busho ukuthini mawuthi wena kobhuti bakho phambi kwabo yimengo nqabelayo ukuthi ubuye ekhaya hayi nami sengisho ukuthi yazi ube wrong ngale nto ngoba sekuyinto uyabazi bayakuthanda ukukhuluma ekhaya kini sebezosala bangikhulume ngale nto leyo sixabane ke mina nginayo tendency yokuphuza ukuxola kwesinye isikhathi mangisadinwe ngempela yabona ukuthi angixoli ayi angazi kwafika kanjani but kwafika la sishayana khona engishaya edrive imoto masifika endlini asingenanga endlini sashayana emotweni kwaze kwasa eminyango sala le motweni kodwa sesifikile egcekeni sipakile la ngaphandle engabe siyehla singena endlini cha sibele ukushayana la emotweni nami sengize ngaze uyangishaya sengize ngaze nami ngafunda ukumshaya and at the same time njengoba ngishaya ufonela labakubo ukuthi beku wrong ukuthi ngize lapho nangu lo ethi lapha ekhaya niyathakatha ukuthi niyathakatha nini sekhuluma zonke indaba bathi kubo wozani la singixazulule ngathi nje ngikeke ngoya ngifile ngathi bazongiqoba lapha ngathi ngeke ngizophuma ngoqhoko never ngathi nje angiyi lapha ngiyi saxabana sashayana kwaze kwasa nje phandle kwasazi sakhathala nje sagcina silele emotweni yabo usewuvuka ekuseni umzimba ubuhlungu and he was killed ekuthenini akangithinta ebusweni mengishaya wayengishaya la ekhanda ibhakela zakhe nje mayiphosa wayiphosa ekhanda nami ngapha ngiyaphindisela kwa ngokuya ngwafa imoto yami yasixaka nje impilo yasixaka saxakeka kakhulu kancane sagcina manje sengithi mina mina ngibuyele ekhaya mina kuma angeke angikhoni inkinga manje lo akasakwazi ukubuyela kubo mengasakwazi ukubuyela kubo bazongihleka ngisabuyele kubo ngabuyele ekhaya masibuyele ekhaya nayo yangilandela nami ula ekhaya sihlala manje kwelinye ikamero elisekhaya like yebo nalapho siyaxabana impilo nje ayihambi kahle inzima siyaxabana and akayekile ukungishaya ungishaya khona ekhaya egcekeni manje yabo uyangishaya khona ekhaya egcekeni wethu khona umani nomakekho uyangishaya well kwahamba wathola itohwana ke wakwazi ukuthi ngoba kwase kuphoqa phela manje ukuthi awukwazi ukuthi ungala kaMkhize ususi yabona kubo sebamthuka sebembiza ngosibari makoti bese nje usibari makoti sebembiza ngamagama hayi nangempela wayithola leyo madlana ayithola wenza iloan
wazolobola-ke ekhaya. Bamsupport-a-ke kubo beza bazolobola. But into angazange ayisho walobola kule weekend. Wabatshela ngoLesithathu ukuthi mina ngiyamshada uNqobile kule weekend. Bayithuka-ke manje hayibo uthini? Bathi ya ngiyamshada kule weekend le. Basa siye thina lapho bangeza ngempela kweziwele lakhe sashada still. Nawubuka la. Ngishada mina with the hope of ukuthi lo muntu nje bengishaya uzoyeka. Ngiyamncenga because estorini sami ngisixoxa kwi-event yami, he is the happy ending. Now I cannot tell ukuthi sengiyashawa ngizohlekwa. Angisakwazi manje ukuthi ngiphume kule nto yale relationship ngoba ngithi kubantu he is the reason I started this event. He is the reason. Now angigcini lapho. Senginane NPO. La kule NPO ngenzani? Ngisupport abantu besifazane. Ngihamba noshayiwe ngimisa enkantolo, siyovula icala epolice station, sizisilwini icala. Ngihamba noreshiwe sihamba inkantolo. Yabo ngiyasupporta nje konke lokho engizimisela ukwenza ngabantu besifazane abangana support I'm there. I'm hoping ukuthi lo ngoba ngihamba naye he's learning something ukuthi njengoba sihamba amacala ebuka amadoda abanyosisi sibahambelayo la he must not be in the situation naye. Ngize ngikhumbula ukuthi ngelinye ngaze ngabamba naye meeting nje ngahamba sayohlala epark ngambuza ukuthi sungishayelana ngicela uyeke ungishaya akukho lula ukuthi ngikushiye one ngiyamdabukela futhi ushiye ikhaya udeli ikhaya lo muntu wazolandela mina maye ngabe ngimiye kuzoba ihlaya ekhaya kubo. So lo muntu angikwazi he's a happy ending to my story. Otherwise mangishiya yena ngisena happy ending ngiyihlaya lokuthi awuthe wena ngiqale lento ngoba uthandwa yilo guy. So now isikephi into ukuthi uyakuthanda if usumshili kanti yabo akuningi engasakwazi ukusho. And then after we got married ke eventually ngathola umsebenzi eThekwini. Sahamba sayohlala eThekwini. Masifika eThekwini nje sasinayo imoto kuphela. Sasingena nje ama-suitcase, singena ndawo yokuhlala. Ngikhumbula ukuthi ese nayo ngoba ngami ukufika lapha ngahlala like 3 months kuqala, ngahlala ngedwa 3 months. Ngihleli eflatini lasiswami. So mase ngihleli kulo 3 months ngiyalokhuza ngicingela naye umsebenzi ngine stress. Le ndoda le ngishiye empangeni kufanele ngicingele umsebenzi ngithole. Ngakhuluma nomunye kwabangani bami ke ngase ngimenzile lapha yana emsebenzini. Nakhona impilo isingiqalisa phansi. Ngoba nalo umsebenzi weinsurance ngavele ngaxoshwa nje ngingazi ngenzeni kwathiwa kune exam engiyoshaya engayibhalile can't work anymore. Ngakhishwa kanjalo ku system. So sengicinga lo msebenzi sengicingela sengiyawuhlanganiselwa nakhona usisi wami e-call center sengiqala phansi nje. Sengise call center. Okay, I appreciated umsebenzi. Ukuthi okay umsebenzi kumele ungiwuthole ngiqhubeke. So into ithi ke mangifika lapha e-call center ngithi okay let me start working ngibone see if I can make friends, see if I can be in contact with anyone ongakwazi ukuthalekelele. Nangempela kube khona umngane wami engimxoxela eduze kwami lapha nama computer athi nayi ngizokhuluma nobaba wengane yami usebenza emtateni emkhunjini uzokwazi ukuthi amtholele umsebenzi bakhiphe imoto lapha. Nangempela amtholele umsebenzi eze kasoziqala ukusebenza. Mayifika sasintantaka sicinga indawo ukuhlala ke sine impahla nje siphose ebhothini asinambhede asinalutho. Sayithola ke indawo ukuhlala ebusuku ngakhumbula kwakuseWaterloo. Sayithola sabolekwa nje usisi wami umattress ofuthwayo sahlala kulo mattress lo. Then we moved sawuhlala kaMashu ku1 room. Nakulapho silala embhedeni siboleka uma stand. Impilo inzima inzima lapho imina kuphela owaziwayo ekhaya ukuthi sengimuve eThekwini kubo abazi nokuthi uphi. No one calls him ukuzwa impilo ukuthi unjani akekho okhuluma ini lapho uyangiposta kamnandi guy wami ku Facebook. Yabo le mshade niyibuka ku Facebook. Angisho lutho ngithi nje
So uyangiposta abhala ama-paragraph abhale ukuthi hayi ngiyamthanda unkosikazi wami, she's the reason ngiphila ngiloko ngiyiko uye, yabo yonke le nto leyo. Nami ngene ngiyajabula umyeni wami muhappy we. Hayi khipheni mina. So lapha size sithole u-2 bedroom emixhasweni le elindelana sihlale khona. Okay, sisaka masho sihlala la ku-1 room. Nalo msebenzi awusebenzayo kufana nokuthi usuke umi ngaphandle kuthiwe wena nawe ngena, yabo. Ukulinda i-SMS ethi kusasa uyasebenza. Mina ngingena ngawusebenzi and no pay. Yabo ngoba kuthiwa baningi abantu abaqashwayo, banikeza wonke umuntu i-chance. So mawuthola i-SMS uze emsebenzini, uma ungayitholanga ungisi. So usebenza leyo nto kanjalo. So une-stress ukuthi umbhedo nalento ayisebenza ayikho. Into engishaya yona lapho. Hayi, khumbula ukuthi ngelanga wangishaya enomona ukuthi ngifuna ukuya emsebenzini, yena akathandi ngemsebenzini. Ngangayi-understand-ke leya nto ukuthi yayichazana. Wangikhiyela ngaphakathi endlini. Sengimemeza umastendi ngiyakhala. Ngicela uzongivulela. Ngiyazibona manje ngizoxoshwa mina i-private sector le. Uhamba nominini lapha. Ngiyacela amastendi icela uzongisiza. Eze umastendi asikhele so-2 naye lapho phakathi. Endlini. Lapho sengizama ukurekhodela umphathi wami ukuthi abone ukuthi njoba ngilate nginenkinga. Ngizama ukumrekhodela uWhatsApp wasenomkhulu ukuthi uma ngabe urecorda ubambe kanje bese udedela bese iyahamba imessage, yabo. Ngale nkathi ebona ukuthi ngiyarekhoda azama ukungiphuca ivele ihambe imessage. Mengiphuca ivele ifoni iphihlizeke. Iphihla iscreen. Phathi usezama ukungifonela uyayithola imessage because ngiyakhala ngiyamemeza ngicela ungivulele, ngicela ukuhamba ngifike emsebenzini. Ngathi la ngiphunyuka khona mangifika emsebenzini ngacela bangibizele umphathi, ama-security acela bangibizele umphathi wami e-floor. Where's umphathi? For the first time I experienced a panic attack. I could not talk. Ngangikwazi nokusho ukuthi kwenzakalani. Ngagcina nje ngilokhu ngithi yabo, ngagcina naye zama ukuvula iminyango emotweni egijima engilethela amanzi. Ngangingasakwazi ukusho ukuthi nginankingani. But ngiyakhumbula ukuthi ngagcina ngithi nje ungishayile, ngimkhombisa nje ngithi ungishayile. Ngahlala kasisi wami, ngithatha usisi wami ngahlala kuye. Ngapha sengizibona ngihamba, ngithi ngifuna ukulanda into zokugqoka. Unqaba kwananto zokugqoka, ngisenako kokugqoka. Ngihamba nosisi wami, ngihamba nomzala wami siyolanda into zami zokugqoka, akafuni. Uthi akho into yokugqoka ezophuma la. Nabo phela umuntu wesilisa lo bayasaba. Bathi ayike ngqothi nasazi senze njani. Vele nawe ngamane ngihambe. Lapho akanasikhathi sokuncenga emqondweni wakhe ngathi uthi uyoza ayibuyele. Kusala impilo yakhe ila nami, yonke into yakhe ayidinga yila. Ngithi ngiphume ngibaleka la, ngiphume ngingagezile. Yabo, yonke into yami lapha ya. Eventually I went back to him. Ngathi mangifika now sengifika kuye into engayenzayo, ngafika kuye wangibuyisela emuva nje ngisho njalo. Ngafika kuye nje khona umngane wamathi kimi asidlule la siyodla, and then wathi kimi awufuna ukuphuza nje kancane. Wangiphuzisa. Ngafika kuye nje ngiphelile nje inkani, ngayifika ngidakelwe nje vele ngiphelile. Ngifika ngagibela empedeni ngalala, wangibathisa. Ngavuka ekuseni-ke waqala-ke waxolisa-ke. Ngaxola. Shilo vele ukuthi hayi ngabe ecule. Ngixolela mina. Ngaxola. And then we moved-ke saya-ke elindelane-ke ngoba sesinento yokuthi iy'ngane efanele sisivakashele. Ngapha umama wengane yakhe akafuni nengane yakhe. Ansezinye zezinto lezi ezazimenza futhi abe angry. So akafuni nengane yakhe, uyenqaba nengane. Uthi nje ingane uma kusekhona leyo mfazi khohlwa ngeke uzuyithole. Uyamfonela futhi athi tshontsha imali kuleyo mfazi ungifakele. Yabo, usho noma yini mama wengane, noma yini. Abuye ngoba wahlawula naye ingane abuye athi
uwoza futhi uzongenza unkosikazi wesibili yabo usho noma yini athi ngizwele usushadile futhi mina ngizoba unkosikazi wesibili ngikulindile ngiyindawo ngilinde wena woza ngizoba unkosikazi wesibili okungcono ngamanye ngenza unkosikazi wesibili futhi lo nto leyo ngathi ayizali indaba ingakuzaleli ingane namanje lapho vele sithandane mina noGayi ngo2015 16 17 sesiku 19 2019 la sikhona vele angimitha njani hayi ukuthi akayifuni uGayi ingane uyayifuna hayi ukuthi akachazelwanga before alobole ngangimtshela ukuthi mina ama-tubes ngakhathile nangesikhathi ezolobola umama wamhlalisa phansi wamchazela ukuthi unqobile ama-chances uzakutholela ingane awekho wathi yena uyakwazi lokho yena uthanda unqobile yabo so he knows but now ikhuluma sekushintshile ufuna ingane yabo sekushintshile ukukhuluma so ngapha ngifike mina nje eThekwini ngavusa bokuzihuba khona mina ngisho ngingafika la mina ngizovusa bona o-ST Media laba nje ngizoba busy yabo ngiyinto nje ethanda ukuba busy bengibhizi empangeni ngihamba ngithi sengifike eThekwini sengibhizi ngokunye ngathola i-agency yangifaka kwezinye zezinhlelo ngaba yi-extra wadinwa yena so sisapha mina ngubona iqatshuzwa ku TV yeka lento yeyi hayibo kahle bo mina ngiyayithandela mina kade ngangifuna uku-acta hey yeka lento aza ngicebe kumfundisi ke lo wami la sahlangana khona yabo umfundisi athini my baby listen to your husband uNkulunkulu ay okay dream gone ngiyeke ngoba phela manje listen to your husband ngizothini ngiyeke ke lento engiyiqalile ke yoku-acta ngiyeke nje kwakumodela lokho ngoba sengithole ne-agency yongimodelela plus size yabona nje wangiyekisa nje lonke lento wathi nje yeka ngayeka ngingahlala kuthe kusuka lapho kungekhona ukuthi angibiki ukuthi uyangishaya yabo kungekhona ukuthi angibiki nabefundisi babazi ukuthi uyangishaya kwakune Christmas party emsebenzini saxabana ngiya kuyileyo Christmas party saxabana kukhona ingane uDecember so kukhona ingane zisivakashele the pain yokubona ingane yami ingena nenduku izama ukuzomshaya isikhathi engiklinya lodongweni ngalesikhathi engibambe kanje la mina ngisayina ngamehlo ngisayinela ingane ukuthi iphuma yabo ngoba ngiyayibona ukuthi isingena nenduku ifuna ukumshaya because I'm screaming ngoba uyangiklinya umuntu meklinya ke usuke kuncisha umphefumulo usuke ungaphuma umphefumulo vele ngoba ikahle kahle phela la uyaphefumula la umoya goes in and out waye kade ngahamba ngaya kuleyo Christmas party nginemkhuzu konke la engishayile but I chose ukuthi ngase ngikufundile ukuthi ngiyadlulisa konke akwenzayo angonaki ase ngiyijwayezile ukuthi konke akwenzayo angonaki and then kwathi after December zahamba ingane zabuyela emuva futhi I turned the blind eye ngasho sengathi la lento ibiyenziwa ilingane yami endala ngiyibonanga ngasho angangachaza lutho futhi einganeni ngayithulela ngalapho ke waxolisa ngaxola hey ayakhona ngaxola hey manje ngoba ngazi babuye bamla emakhaya ukuthi senze enye part of the story siyenze futhi as a continuation due to our time la phakathi yes but ngithanda ukuthi senze kanje ngoba mhlawumbe just usiphe nje ama details akho again ku-event and then bese-ke sikwazi siyivale siqhubekeze okay kukhona i-event ibizwa nge-Be That Strong Woman isempangeni i-event ngomhla ka-20 September ama-tickets awu-350 atholakala eComputicket nase-Shoprite online ayatholakala so mawulapho eShoprite uzofika ukuthi ucela ithicket le-event esempangeni because they are not familiar with the event
awukwazi ukuyibiza ngegama wafana laba amanye azijwayele ukusebenzisa i-computer. So uzocela nje i-event engumhla ka-20 September Empangeni. Bazobe sebekubuza ukuthi be that strong man bese uthi yebo. Iqala ngo-10 siyaswenka siba bahle singabantu besifazane siyakhala siyajabula sithola ama-solutions abadinga uqala amabhizinisi siyafundisa nangama-funding kuningi okwenziwa lapha kuningi but ngiyacela nje support kubantu basemzansi ayiqalelekile ukuthi ukephi bakhona abahlala bekhala ngokuthi yazi yakude no la khona uthando nendlela ikhona. So ngiyacabanga ukuthi angeke uthandele ukuvimba ukuthi ufike la ufuna ukufika khona. Manje ngithanda guys, cela nifike. Ngizonixolela manje ngingafika ngiyaxola. Uxolele uma ungafika. Ngizoxola ngizothini. But I know bazofika. Kodwa ukuthi imemezele la isigaranti khona. Futhi nje ngathi elandelayo kuyomela uthole bigger venue. Yeah. Sithembe nakule bazofika sobona masebefile ukuthi kunile bigger venue. Okay, mfethu sibonga mfethu. Thank you so much for your time. Ngiyabona lapho thina ne-award azosichazela ngayo. Chaza baby. Chaza. No, on social media networks nginqobile Mkhize Drama Queen or Drama Queen Nqobile Mkhize. Iloko nje. Uzongithola kuwo wonke. TikTok, Instagram, Facebook. Ngikhona. Ngiyangena ku-inbox ngi-active kuwo wonke ngiyaphendula. Kube mfethu siyabonga kakhulu. Bazulu bami lamakhaya siyambonga uNkulunkulu ngani njengoba kade sinonqobile Drama Queen Mkhize wasembo. Siyambonga kakhulu ukuthi all the way from KZN belana nathi namhlanje sitolo sakapheli side kakhulu so ngicela ukuthi mhlambe sibonane kwi-episode elandelayo sizombiza futhi sizoqhubeka la agcine khona. Yes, and then again bazalwane bami ningakhohlwa ngomhla ka-30 August sizobe sisekagiso Kagiso Drive kunendawo lapho Kagiso Drive and Big Street duze nase Lusham Hostel sizobe silapho with the road show. It's more of an open air so besilapha zalwana isimemeze uJesu kuma street asekagiso yonke sithi nango Jesu so besikhona lapho ingakhohlwa then masiqeda khona and then we heading straight to October wethu niyazi na our annual events la khona sizobe sise Soweto. Is a very big hall lapha sizobe sikuyona ekuthiwa iDlamini multipurpose sizobe silapho lapha zonoma 25 October sizobe sikhona nakhona lapha na eSoweto Dlamini multipurpose sizobe silapho futhi so niyamenye bazalwane izona inkonzo zethu lezi ezizayo egameni likaJesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ke bazalwane, ngiyacela ukuthi sibonane nange episode yethu elandelayo sizobuya naye futhi unqobile Makhabazela. uNkulunkulu anibusise. Amen.